Hhayi impela ungaboni namanje ukuthi umkhonto wesizwe uyalithatha lelizwe. Usenkingeni ngempela. Awubuke nje ukuthi uPresident Zuma izinto azenzayo njengamanje. At 84 years wehla uyenyuka, kufanele ngabe uhleli ujabulela i-retirement yakhe, udlala nabazukulu, kodwa wehla uyenyuka, uvula imizi, wakhela abantu imizi, wenza yonke into esebenzisana namalungu omkhonto wesizwe party. Kuningi bafethu okwenziwa i-MK party, futhi uyabona lokuthi kuyisign yokuthi uma ngabe i-MK party ibuya emandleni, ngoba phela masithi ibuya siqonde ukuthi ebuya uPresident Zuma emandleni, yilokho azokwenza. Kakade vele waziwa ngakho, yingakho abantu bemthanda kangaka nje. Buka nje izinto azenzayo, wehla uyenyuka, uvula imizi la. Futhi-ke lento into engichaza ngayo la ukuthi akagcini ngokwenza lokho kuphela, u-inspire nabanye nje abantu abamthandayo ukuthi bakwenze ey'ndaweni abakuzo. For example nje la kithi eMkhondo khona manje ntambama umkhonto wesizwe party ubuyonikela komunye umuzi la kushone khona ingane endlini, ishonele endlini eshile, kwaphinde kwalimala nabanye abasesibhedlela. Ubuye khona umkhonto wesizwe uyonikela onke lawa ngama-inspiration. Ubaba uZuma ukhuthaza lo moya wokuthi abantu abasizane, abanakekelane and all that. So umkhonto uyagwaza ngempela, njengoba sekuthiwa nje ukhetho lusondele nge-4 November. Umbuzo omkhulu ophakamayo ukuthi ingabe uzovota ngayiphi indlela. Cacile manje ukuthi uma ngabe ufuna ushintsho lwangempela nolu-real, votela umkhonto wesizwe party. Nabo ubufakazi uyabubona la. Siyabonga kakhulu. Iqembu lomkhonto wesizwe eMkhondo selibuya khona ekhaya kaHlatshwayo ukuyonikela, njengoba sazi ukuthi kuvele umshophi laphayana, kwasha indlu, kwaba khona ingane eshonele endlini, kwaba khona nabalimalayo abasesibhedlela sikhuluma nje. So kivelile-ke i-MK party yaseMkhondo yoba namhlanje kuyi-30 April beyonikela ngabangalekelela ngako. Siyabonga kakhulu, umkhonto wesizwe uyagwaza futhi yiwona onakekela umphakathi. Siyabonga.